Ngibingelele. uMgibe, angithandi khona umdala ulokhu siphendulana. Ngoba into yenu nenza lento kuba izinsizwa la kuma social network. Nezinsizwa zo TikTok. Ukwenza nje umzekelo, uGay wakubiza nomhla ka1. Awazi ufike. Kodwa ungamanda kakhulu ngapha. Umanzi emlonyeni. Umama nje kahle kahle umfazi. Lalela ke uMgibe. Akulula mina ukuthi ngithathe iopinion noma umbono wakho. One, ngashutha down umqondo wami ekuthenini khona into engiyimukele esuka kuwena emlonyeni advice mhlazana uthukisilo, mhlazana uthuka unyazi. Angeke ngikwazi mina mfowethu ukubanjwa izandla ezingcolile. Ngiclean. So wena ufuna uku-advise mina, mhlambe kuyomela uqala uxolise kuzo zonke izinto ozenza nokuthuka unyazi nokuthuka isilo. Uxolise yonke lonto leyo, uyikhombisa ukuyisola njengomfana okhule ekhaya. Mhlasimpeke lapho sengingakwazi mina personal ukulalela into eyishoyo. Two, wena ubungeke uzuyenza ivideo. Wenza ivideo wena ngenxa ukuthi sengithinta izinyanga ngoba uyazi ukuthi la odla khona. Wena last week ngolesine ubusemhlanga eMushroom Lounge. Hlangane nenyanga thizeni. Ngiyamfaka uDubula kule nto ube khona but uDubula umuntu emntakambatha. Bengamela angene kule nto le. Wena noDubula nidla imali yenyanga thizeni. Le nto eyisho phakela umthakathi ukuthi omaskandi bayapheqwa, akugcini ngomaskandi kuphela. Ngiyabatshela abantu manje wena uyapheqwa. Wena nje ububala ama payslip ukuthi nama payslip amathathu. Eyodwa ama payslip ayokupheqwa. Kodwa phela umfana bhandlela ozama ngayo uzama ngomdidi mfana ayikho yendle. So yabona into yokukhuluma ngomsindo ngoba yazi enye into engiyifisa ukuthi yazi uma ngathiwa ukhuluma kanjena uba seduze uyakwazi umkhipha umuntu lapha kufoni ungambuki ifoni umbuke la eduze. Mhlawumbe izinto ama uyikhuluma. Ukhuluma kanje ngoba uyagcina ngokwandala emlonyeni la enkundleni zokuxhumana. Mase uhlangana nezinsizwa lapha ngaphandle uwe ohlangana nezinsizwa. Ngisho ngeke wenze lutho nje. Ukuhlangana nje nazo awuyi. So mfana omdala kunzima kumina ekuthenini nginga-entertainer ngifocus. Le video ngayibona I think 3 days back. Yabo ngasendela 3 days back ngayibona and you mention izinto zokuthi mina nawe sasophathi 400,000 noma 500,000 wazinganza ngaze ngiphathe leyo mali. Ungaze lapho na uqala uzongikhuza nje noma uthi uyangibonisa uhlangana naphi nami ungaze laphi nje. Mina ngumZulu wena usiyena umZulu angifuni ukuthi siye sifike nesicwasana ngokubuzwe. Ngisho ukuthi uyena kumZulu. Ezinye izinto angilutho uunderstand ethinta isiko lethu thina amaZulu. Thina amaZulu siyasaziwa njengesizwe esinobuntu nesizwe esinozwelo nesizwe esinakekelayo. Uma nginakekela ngizofa uhlangana nabi nalokho wena. Wazini wena ukuqala nje lokho wazini oyaziyo wena. Ama payslip amathathu yebo yodwa yokudunusa. Kula ma payslip amathathu uyadunusa wena. Lokho ungikhuza njengoba ngithinta ubona ngigcina sengithinta nalabangani bakho ngeke ngimention inyanga ngoba ngadlula kuyona. Ubozi ngohamba ngize ngithinta nakizo lezo nyanga lezo engabangani bakho uvale kumpompi. Nidla imali yenyanga ninazinsha bese ngihambe nibanga umsindo la ku TikTok nibanga umsindo ekuthenini manje uyangikhuza manje uyangibonisa nalezi ingcelebane zakho lezi ezikuvumelayo. Mina ngeke ngizwe ngawe. Engizwe ngawo mfana kithi mina nje ayikho into eyiseluleko. Umhlazane waxolisa ke ngesenzo wasenza ukuthuka unyazi nokuthuka isilo sethu thina amaZulu. Usihlaphaza ngenhlamba mhlawumbe ngiyoyiza into esho wena. Okwamanje nje kahle kahle ayikho into engiyimukela ngithatha kuwena. Ngoba nakhona ukungibonisa kahle kahle ubungibonisa. Uyadefenda ukuze singaze ngifike lapha. Well ke ama video ngikhishiswa ngowena. Ngikubekile ngakhishisweni ama video and I don't need to explain myself wena. Yes mfana kithi. Nawo lento ukwanda ngomlomo sabafana nje ahlahla ayikho right wena uMgibe ngitshela. But nje mfana angeke ngize ngibonise wena. Ayikho advice ngithatha kuwena. Mina ngubhuti wena umfana nje. Ohlezi umfana futhi. Ungana amajazi awu3 noma u4 umfana ngenalilodwa mina. Umfana nje wodwa ke. Yohlezi futhi umfana ke kimi ngubhuti kuwena. Ilento ke niyenzayo. Kusasa ngihambe ngixolisa ethi hayi ngiyaxolisa bhuti bhuti ubani mina bengingazi bhuti. Afowethu amusana ngidukisa isizwe ngenxa ukuthi nina nidla imali yabo labantu labo. Nidukisa isizwe. Sikhona thina.
Siyabaveza siyabavikela abantu. Sohlezi sikwenza usho singafa sifele khona. Wena ucabangela mina uthi ngifela abantu. Ayi. Mina ngiright sengiphilile mina. Ngiphile kwanele mina. Awugcineke ungikhuza base ngiyasho ukuthi ngiphile kwanele. Ngisho ngingafa kulungile ngiyeke ngife. Vele ngeke ubenefit noma yo benefit lutho ayikho into ekusizayo ukuthi ngiyaphila noma ngingasekho futhi uyokhohlwa ngeke uzwazi nakwazi futhi. So ke musukwenza ngathi uyangikhuza kanti uvikele isinkwa sakho. Mfana omdala.